uJesu Kristu inkosi bamsibande ekhaya lezi nasendlini kaJehova entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Haleluya. Bamsibande ngicela ukudlulisa lo bufakazi. Kunendawo la ngijwayele ukuthenga khona ubhontshisi. Manje kule ndawo lena umama odayisayo. Ngiwubuze ukuthi akakafiki yini. Athi umama cha akakabi bikho, angikholwe lokho. Bese uthi ngelinye ilanga ngibuze nje-ke athumezela athi hayi kade wafika ubhontshisi sowuziyaphela. Ngithi mina ngizothuma umntwana, ngimthuma umntwana. Afika athi umntwana uthe hayi usawela. Abuye maye ebuya athi nje uthe usawela. Ifike lento ukuthi chabo uwela ulime kuphi ukuthi untshontshe emasimini abelungu. Hayi bese-ke ngivele ngiyayidlulisa. Ngibona umntwana esewuletha-ke ingane yakhe. Manje sewuletha ngawupheka kanye. Okwesibili ngilele nje ngawupheka kanye. Ebusuku yabuya lento. Ngibona ngehla lekamero lami ngaphandle khonini ngathi kuqhume isitamkoko, maqhume isitamkoko kuphihla lo bhontshisi njengestamkoko. Ngibuza abantwana niwuchitheleni lana, kodwa bese-ke ngiyabuza ukuthi hayi engcondweni yami bemachitha kanjani nomningi kangaka. Hayi engathi ngithatha into ngiyawuhwaya ngiyawususa uloku uphihlile ukuqhamuka. Hayi kuze kube ngiyaphaphama ngithule. Ngithi kwenzekani? Besibuya nithi ayi umoya engcwele bengitshela lento intshontshiwe ngoba akakafiki isikhathi sawo ukuthi ngabe sebeyawukhipha abelungu bawuthengise njengoba behlala bewukhipha ngamasaka. Nje ngizothi siyambonga uNkulunkulu ngendlela asifundisa ngayo ukuthi singathalalisi uma kukhona izinto esizisolayo ezingekho right. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi angivikele ngingangcolisi umndeni wami sidle izinto okungazona. Ngawuthatha lapho bamsebande ngase ngiyowuthela etoilet wonke ibhakede lonke u5 liter. Usohlangene nalona ngade ngithele phezulu kwawo ngiwuthengile edrobheni. Nje ngathi angisawukhethi awuhambe wonke ngoba usohlangene ngayofaka etoilet. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu baba umsebenzi osenzele wona ngomkhuleko. Udadewethu ubengekho muhle kakhulu ensukwini edlule, kodwa sanele senza lo mkhuleko uNkulunkulu wasibusisa ngawe. Sayibona imangaliso zasezulwini. Siyabonga kakhulu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Babsebande ngiyabingelela umama, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyakuphamisa ukubonga okukhulu uNkulunkulu asenzela bona naleli khaya nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lezwi. Ukungena nje kwami ekhaya lezwi kwenza umehluko omkhulu. Baba ngiphamisa ukubonga okukhulu nje ukuthi impela leli gama noma lesivuma esithi uJesu Kristu inkosi sinamandla. Ngeke ngaba nenkinga nje nasebandleni engikulo, ngaba nokuxokozela nje, ngaba nokuxokozela nginganakho ukuthula, kodwa ngilokhu ngikhulela abaseRoma ngoba ngaso sonke isikhathi ngiyakhuleka ekuseni ngantambama, khuleka noma ngasiphi isikhathi nje, kodwa nje ngambona uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Namhlanje ngivuke nje nginokuthula okumangalisayo. uNkulunkulu uyakhuluma, umoya engcwele uyakhuluma nje nasenhlizweni, emakhuluma ngisho nangendumiso ukuthi impela uNkulunkulu unamandla. Indumiso nje iyamehlisa uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu, iyamehlisa umoya engcwele. Ngaso lesi sivumo ngaba nokucindezeleka nje kulamalanga leliviki eliphelile. Ebusuku ngilele ngezinto engicindezelayo. Hayi khona lapha ephusheni ngivuka umoya engcwele afika impela ngiyisebuthongweni ngisho igama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Singicindezela lento, hayi ingasuki lokhu ngithi ngegama likaJesu,
hhayi ngabona sengishintsha khona lapho ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi iyasuka. Bangcwele leli gama linamandla, sihlaleni kulo singasuki bangcwele, linamandla. uSathane uyasha, liyamshisa leli gama likaJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga bangcwele, ngiyabonga eKhalezi nonke entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Sihlaleni phansi singasuka sephi masingasuka kuye, ngoba amazwi okuphila namazwi okuhlakanipha atholakala kuwe. Ngiyabonga bangcwele igama uJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela uJesu Kristu inkosi, ngibingelele ubaba uNtsibande umpostoli, ngibingelele umama nomndeni wonke, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelele ekhaya lezwi. Baba ngiyabingelela, nginobufakazi ngithi ngibonga uNkulunkulu ehambile nami ngigula, ngakhona ukwenza lutho, nginganalutho. Abantwana bakasisi wami nabantwana bakabhuti wami babonelela ngoba la endlini akusasetshenzwa. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba nami ngingakhipha okweshumi, kodwa uNkulunkulu sekangibonisile masinyane ukuthi akawadla amandla omuntu. Ngiyabonga uNkulunkulu. Sengathi baba uNtsibande anganigcina ngoba iy'mfundiso zenu zisakha kakhulu. Besithi siyakhonza, siyamazi uNkulunkulu, kanti sihamba eqeleni kwesiporo, asihambi endleleni la kuhamba khona vele isiporo. Siyambonga uNkulunkulu ngani nomama esasimtshela ngabulosini inkonzo. Ngiyambonga uNkulunkulu. Sengathi uNkulunkulu angasigcinela nina kube kuhle nakini ngaso sonke isikhathi ngoba sesikhulile ngokomoya, sikhulile. Siyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngikhonjiswa ikhaya umzalwane ohlezi ney'ngane, wavese wasukuma lo mzalwane owumuntu oseyolala, washiya konke njengokuthi ushiya yonke into ushiyele ey'nganeni ukuthi yizona ezovala umnyango, yizona ezovala amakhethini ngoba sekuhlwile. Iy'ngane zavese zangakwenza lokho esehambile, zavese zayihlalela nje. Amakhethini avuliwe, eminyango akuvalekile, kubuyiselwe. Ngaphandle bekunomuntu opopola ngaphakathi, njengokuthi umuntu osingayo ukuthi khona abani endlini, noma ukhona yena ongathi mengena yena bese mphazamisa. Wabona ukuthi lezi y'ngane zizodwa, wesevese ephusha izivalo engena kuleli khala lomzalwane. Uthe mengena zaseyivese yithuka zona, zabaleka zaya ebedroom yazo. Nakhona zafike zenza ukufana, zangavala eminyango, zama nje. Weseyangena lo muntu eqonda straight ebedroom yazo, wafika wabeka isandla emlonyeni njengokuthi uyayithulisa. Wesedonsa isihlalo, wavese wahlala nazo. Ngithe ngibona zayisukuma yithatha ikama njengokuthi ziyisebenzi zakhe, zavese zamkama ekhanda. Seyithule du, ayisakhuluma, ayimemezi. Umzalwane utshela ukuthi iy'ngane esey'lele zikwenzile konke akade ethe azokwenza, kodwa kwacaca ukuthi ingane yihleli nesitha, zithule du ebedroom yazo njengokuthi sey'lele, kanti ayileli iy'ngane yihlezi nesitha. Izwi leNkosi uPetro wokuqala chapter 5 uverse 8 noverse 9. Ngiyacela bazalwane sixwaye iy'ngane singavumi ukuba kungene uSathane emakhaya ethu ngey'ngane, ngoba ingane uyayitshela ukuthi ilele kanti ingane ayilele. Futhi engifisa ukusho ukuthi athi singaqikelela ukuthi ngempela zithandazile, ngoba okwambulekayo ukuthi zihlala noSathane. Uzoshiyela konke enganeni ukuthi usuyothandaza, ungathandazi nayo, bese sitha siyangena siyisebenzise. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekuseni kubaba uNtsibande nomama uNtsibande. Ngibingelele nabazalwane bonke ngey'hlalo zabo.
Ngizobonga uNkulunkulu ngomkhuleko, Roma chapter 10 verse 9. Ngike ngaba semkhulekweni nje zona lezi nsuku, njengoba ubaba kade eshilo ukuthi lo mkhuleko lesukhuleke zonke iy'nsuku. Kuthe kuzosa kube namhlanje ngazophupha engazuthi ngisendaweni la ngiyofuna khona isayithi. Kahle kahle bengidlula kule ndawo, kodwa mese ngiyibona isayithi bese ngithi mina ngoba naye nje isayithi, pho kungani nginganikezwa indawo ngakhe nabantwana. Bese lo bhuti lwaphendula, akangibhekile emehlweni kodwa ubheke nje le, kodwa uyakhuluma nami futhi ubebhizi kule ndawo. Bese athi yena le ndawo inomnikazi wayo futhi kunenyoka la. Bese ngithi mina inyoka? Athi iyona le controller la. Manje uma ukuthi yona ayifuni ukuthi ube la, futhi-ke ngeke kuzokwazi ukwakha. Bese athi yena, bese ngathi mina ngisadidwe ukuthi kunenyoka futhi iyona econtrolayo, ngisadidwe yiloko. Bese athi yena, ungathanda yini njengoba wena uhlala emsebenzini bese uyafika iy'ngane zakho azisekho, seyidliwe ile nyoka. Bese ngithi mina ayi, akekho umuntu owathanda lokho. Same time athi yena ngisayokhuluma nayo-ke ngoba yona mabe ivumile uzokwazi ukwakha. Bese ngisane ngithathe iy'ngane zami, ngithathe lo ntombazane omdala nalo mncane. Lo mncane ule mama ngenzansi, mengithi ngiyabheka ukuthi hayibo, izothi meyiqhamuka ivesane iqhamukele kuyena, ngivesane ngimhlwithe ngimfake la, ngibafihle la ngaphansi kwami. Kunengane yomfana ela ko-10 years, yona angiyazi kodwa nje engqondweni yami bekuyeyami nayo, ngivesane angiyibonanga noma nayo ngiyibambile ngesandla ngayifihla kanjena yini, kodwa sonke besindawonye sobawu-4. Bese ngiphethe umbese, ukuthi umbese bengiwuthathephi nini angazi. Ivesane le nyoka isigwinya, angiyibonanga isigwinya kodwa ngi-understand-ile ukuthi ifikile yasigwinya. Mayisisigwinyile mina ngavesane ngayidabula isisu, ngayibulala, saphuma siphilile nabantwana. Saphuma kulesi sisu lesi senyoka futhi sangagcina ngokuphuma phela kwayona inyoka le isifile. Ngavuka nje nginokujabula ukuthi usathane unqotshiwe. Bazalwane, ngiyabonga, ngizombonga kakhulu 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 uNkulunkulu ukuthi usathane unqotshiwe. Zonke izinto ebengiy'fisa sezizokwenzeka. Ngithi uJesu Kristu inkosi, amen.